Sas, mbonile lapho Madlamini store. Sumani Zambini, nahlala nje. Sumani. Sami somdlangazini. Umuntu rich here. Ndoda. Ayiphatha kanje imali. Ayiphatha kanje imali. Kunani? Kunomuntu ngibamba inkunzi mina. Wena manje imali iphatha kanje. Usho umuphi usho lo sesimphuca lapha izinto? Ya ndoda. Hawu, usakhumbula ukuthi senze njani? Sathatha izinto akangenza lutho. Uma sekubamba ke kuthini? Ngeke zengibambe. Ngeke zengibambe. Wabona ukuthi akenzanga lutho ngesikhathi sithatha izinto lapha. Wabona? Ngiphethe umuntu uyingozi. Ngeke zenze lutho futhi ngizodlula phambi kwakhe ngiphethe kanje imali uzobona. Ngiphambi kwesola yezo. Ngeke zengiphuce ngiyothenga ngizodlula phambi kwakhe ngiphethe kanje. Hawu. Yini uhlalele mfundi la? Ngisizungu ntana yami. Hleli wedwa. Iyabhora. Hayi asambe, sukuma sami. Samsodla imali. Asambe ntana. Guys, ninjani ngakhamanzi? Ngiyangibeki. Samantombazane phela guys. Ngeke liyashisa. Cabanga sengithola isigubhu Kanjani? Hayibo khona. Kuyaphoqa guys. Ngaphandle kokuthi phela amanini amanzi kini. Mina nje ekhaya ngifuna ukuwash. Manje ngabe ibibhora la emakhaya. Alright ke sure. Yokuyotheza nje. How guys? Niyazi ukuthi useba nje inkonzo. Useba nje inkonzo. Uyalayeka nje loyo. Ubeyaphi ngoba simtshela ukuthi engasuhamba. Umtheleka. Hawu. Uyalayeka usamgwazini. Asikaze beyaphi. Akezwa nje ubu noma umtshela nje yenza lutho. Yendoda oza ngapha. Yampani. Uhambe lapha. Sheshe futhi. Ungibeze umfana lapha. Zombona nje unezandla ezinkulu zombona nje umfishano lapha esikora. Ngizothukuzuba. Ngithethe ubizomnqopha. Kuthi akeze lapha phuthume ngasinye ezela kumele. Luyamuzi nje lapha. Sheshe zombona. Izimali zalomhlaba bangandishiya bonke dizihlalele ndindedwa kodwa uthando lwakho luphilisa wonke Nangu. Hayi right umsuhamba. Ndoda ungibizeleni la. Anifethu hayi kahle bethu kodlama mfethu. Ngikubize ke sihle bethu la. Abo mfethu bengifuna ukuthi ngizokutshela mfethu ukuthi ngiyaxolisa ngalento esakwenza yona nasengakwenza ukuthi sithintana kancane. Bengicela uxolo nje. Hawu, kalula njalo nje. Ya mfethu Xolele mina. bengithanda sisebenzisane mfethu yabo. Kusho isifani sobabili mfethu. Hayi uyazenza bo izinto zibe lula. Xa uzoxolela nje mina njalo. Hayi mfethu. Ngalento wangenza yona lapha. Hayi sisumoya mfethu. Wangenza abuyisela imali yami emuva. Hayi mfethu kahle mfethu. Awayikho ke bezingithakasela ukuthi siphushe business endaweni. Singanemali enzima kabi nje mase siphosisize sindawona. Hawu right ngifuna yenze into eyodwa ngifuna ukukhombisa ukuthi ushanja le business lakho. Akuya ngikhombisa mfethu sisaka kanjani. Hayi ke. Wonke ke. Hayi singahamba kuyongikhombisa ethina kushaya. Sabe vele sabe khona manje. Ya mfethu bonile ke isipani sikhiswa kanjani. Awashaya into yakhe awushayile. Hayi. Hayi manje vele awusho awugqokile ngani. Mfethu fika ngiseyakida kakhulu lapha kade hamba ngaye ekhaya. Hawu right hayi ngiyakuzwa ke. Awubambelana ke sibonke ngakwethemba. Ay nalezi ngani madoda sengizala khona neshethi lami. Hayi yabona imana nazuseliyana nanewedwa yabona nje yashinta manje. Hawu umuntu sefuna leningi semdala. Hayi ngathi dinayo manje hawu. Hawu. Awushofe ivazi. Hawu kozingi ayaphila kodwa. Hayi ngiyafika ngizolo ngeke ngathi bengithi ngizokufuna, bengithi ngizokubheka.
Hayi bengekho mina izolo. Bengihambisa umlayezo lo umjide engihlangene naye engqodini. Kaze ngihambe ngiyombizela omunye ngapha. Hey. Ethela nokubheka sizole yini. Awungeni impela ungithole. Hayi kungeni impela. Bafana la endaweni mfethu hayi. Hayi impilo lephila lana. Khona phela mfethu ufika izimfethu isigora nje ha. Maduye le kade kuthiwa angiyombiza ngapha. Lo dume kanje endaweni osabekayo. Mfethu eyini. Noma umjida mfethu. Cishe zakhala mfethu izolo mfethu Benangidlile osho hayi phela ngathi phela bekusirious kanti bekusirious mfethu ukhale kakhulu mfethu asishele lakho ngikuxoxela mfethu awungilawuze nazo hayi mfethu izolo mfethu cishe zakhala mfethu eyini sengicela mfethu nokuthi shaya noma yinduna mfethu shapunjwa mfethu amazi ukushayani phela mase uthi usuba impilo manje mfethu lapho mfethu buthwe nanamatshe mfethu into ongayazi mfethu bese kufuna nanokushawana nembese mfethu ayithibekala ngempela mfethu eyini abone ngathi mfethu yilokho mfethu ngathi lo jelo ugqoka ijazi mfethu mfethu mniya kanjani mfethu iqhubu mfethu ushama tutu ayikho mfethu ilo engihlangane naye wathi akhambe ngombizelo omunye umjida ngaleni okusho ukuthi ebezomshaya kushuthi mfethu lesigora mfethu inzima mfethu wathi bavela igama laso so lesigora mfethu ayikusazi mfethu qala usibona mfethu endaweni mfethu sigqoka impahla enjani mfethu sigqoka mfethu yebhlume nekipa mfethu ngathi bomva mfethu eyini la mjida yasabe mfethu lo ngisafuna ukumbona ngamehla mpela la mjida nede wathi 1 2 mfethu ayibungabona mfethu mfethu kushani mfethu izolo cishe zakhala mfethu cha kodwa mfethu masuthi nawe uzotshela induna ke manje hawu nawe Hey umuntu azashima kulonyaka hey. Nakodlile wabo nje ngishaya kanjani izingane. Wena hayi mana ke ngonyaka odlule nobungashaya intombi wena ubushaya phi intombi Bengishaya ingane yathi ifika nje lapha kenzansi uthi usibahla uyazi. unamanga ukhuluma amanga mina ngonyaka odlule bengikwazi ukuthi ushimile besifana nje ya Hayi yena uma ngifanisi nawe yena sengishaya izingane. Hey. Nawe ndoda yangiphikisa. umazela abantu Ukhumbule ngane yafika la nifuna nonke afike ngeze njani mina ngayithola. Wona namhlanje ngisayifuna nina. Akukho mhlawumbe singakhona ngoba lo muntu ngaye sengithathe ukulalela abantu ngaye. Ngisoze ngikhombise elinye ilanga. Hawu. Lengane lesanda kufika nje ngenzansi. Indoda ziyashana manje wahleka nje ngaqeda. Ayina sokuthi qala endaweni hey. Kwenzakalani? Ngeke usaphiyana nasintombi. Kwenzakalani mina endaweni? Ikhona lesigore esifikile la hey. Anje unibeza ngathi lesigore ishabana. Isigora. Sifike nini lesigora? Sekunesikhathi sifikile. Isalaphi kahle kahle sala endaweni. Ayafika usasendaweni ngathi sona sanda kufika. Mase sikwazi ukushaya abantu la endaweni. Hayi siyashana ngicela isigora. Wena yasahlala kuleso sigora. Ngisa ngami ngisafuna isibheke la sokusazi. Ubani wazi ukuthi uma singakuye safike esikhombisa la sihlala khona. Amazi impela. Ngeke siye kuyiso nje njengamanje mhlawumbe sisibonele leso sigole ukuthi hayi mhlawumbe umuntu kanjani ukwazi mhlawumbe singamelana naye nathi yabo ayisishaya kakhulu leso sigora awusazi nje ukuthi singasithola mamalaphi into kanjalo nathi ngicela njalo leso sigora siyashayana Sake sakushayana khuluma nganje sakwayithola nje induku yakho. Ngabona lapha nashaya abantu kanzima hayi. Kodwa ngeke sisithethe sigore sodwa siba ngaka ngeke. Isinamandla leya muntu. Phela alekho isikhulumo sositshengisa sona yazi ufuna ukusibona lezo zikole ezinamandla. Okay, hayi ngizosifuna nesibheke.